Everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with indaba zasebukhosini ke ziyatrenda bakithi njengoba nazi ukuthi ke namhlanje ke isilo sicacelwa ke uNdlunkulu ke uNomzamo kaMyeni wale eJozini. So izolo guys kade noma ke the previous day on Friday kade kunomkhehlo ke kaNdlunkulu yena ke uNomzamo uMamyeni. On the videos guys sibona ke uSihle Sibisi. Usihle Sibisi ke guys omunye umuntu ke okwatrenda kakhulu nesilo emva ukuthi ke ifoni yakhe yahackwa kwase kuthatha ama video akhe private videos zakhe nesilo ngoba babethandana. Angazi basathandana manje guys, kodwa ngasesikhathi babethandana futhi nakhona uthi kwakuyinto ya last year. So ke uthi bathi bendawonye washoot isilo silele emathangeni akhe kodwa ke akusiyena ke owekade ke elikhe ivideo. Kodwa ke futhi kwathi manje ngabe sekuthiwa ke ama interviews after that waphumela ubalasho ukuthi cha isilo sangishela ngasiqoma ayikho futhi inkinga lapho futhi ayikho ngempela ke guys inkinga lapho. Kodwa ke now mase simbona elapha emcimbini ekhuluma ke noNdlunkulu uNomzamo Myeni kube nokuthi nje ama comment abantu bathi hayibo kungenzeka yini ukuthi ke uSihle Sibisi abe uNdlunkulu wesilo naye ngoba phela babethandana futhi azange bazibaxabane ngempela cha uSihle ke uyintombi impela enhle muhle kakhulu bakithi ume kahle ngale ukuthi wekade eshadile ngazi uma ke umyeni washona or kwenzekani kodwa weshadile unengane ezimbili kodwa nje yena shame uyintombi enhle impela kakhulu. So ama comment abantu bathi hayi cha kuyasolisa ke nokuthi nje abe khona lapha azaphoste ivideo ukuthi bengiyile nami kumkhehlo kaNdlunkulu uNomzamo Myeni. It was just a hint yokusho ukuthi yazini I'm next, ngisendleleni nami ngiyakhona ngogana ke isilo ke uMsizulu kaZulu thina asazi ke guys ukuthi ke kuyiqiniso lingakanani ke lokho kodwa nje impela cha ube khona impela niyambona ke nani ukuthi futhi uhappy and behlele ku VIP section yekusho ukuthi she still nje umuntu obalekile laphana ke eNdlunkulu. Asaze banenkinga bakithi ngokuthi silo sithatha abantu abanezingane ukuthi bazokwenza njani mawukuthi uyamthatha ke noSihle osebuya nasemendweni. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena ucabanga ngani ngale ndawo. Cha ukuthi ngempela singase sibe neNdlunkulu uSihle Sibisi uMasibisi na noma bedlula nje kodwa asazi. Bye.